ningangisola bafowethu kodwa nami ngangazenzi kona ningangisola bafowethu kodwa nami ngangazenzi kona ningangisola kodwa nami ngangazenzi angenziwa uthando angenziwa ikolowela mina sengitholile le ndaba angenziwa uthando angenziwa ikolowela mina sengitholile le ndaba sengiyuka uphalaza yesheya kothukela luphumile uthando salubona ngamehlo sengiyuka uphalaza yesheya kothukela luphumile uthando salubona ngamehlo angenziwa uthando angenziwa ikolowela mina sengitholile le ndaba kona ningangisola kodwa nami ngangazenzi Wangipa usengishiya nciweni sengihlekisa manje wangipa usengishiya nciweni sengihlekisa manje wangipa Ngibekelele kubathandi bomculo wamaskandi enhla nasenzansi onibingelelayo umlungu umfowamkhize odabukala emsingi emachumeni. Nginenzela le video ukunethulela umsebenzi wami omusha ka-2020 uzophuma mhla ka-22 November osihloko sithi ubuhle be-ex yami. Lo msebenzi uqukethe izihloko ezahlukahlukene. Ngiyathemba ngizokujabulela. Ngicela ningisapothe kakhulu njengoba nenzile ngonyaka ophelile. Ngibonge kakhulu ikhampani yami engisebenza kiyo ezethola. Ngiphinde ngibonge nonjiniyela wami engisebenze naye uThuthani Mfowandlovu. Ngiyacela kakhulu bafuthi ningisapothe. i-CD izobibizwa nje R70 kuphela. Ngicela nithokozele umsebenzi nidle kahle amaholidi kaDisemba. Anginawo amaningi kodwa okuningi nizokuthola kwi-CD izihloko ezahlukahlukene. Ngiyabonga kakhulu. Shaya ingoma emnandi owakwabani lo mfana oshaya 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 ingoma emnandi yaze yamnandi ingoma yalo mfana yaze yamnandi sakhe lo mfana siyamjekisa iphimbo lakhe lo mfana liyamduduza izingoma zakhe lo mfana zimlayezwa owakwabani lo mfana oshaya ingoma emnandi owakwabani lo mfana oshaya ingoma emnandi yaze yamnandi nganginodali wami ngangimthanda yena wangiphoqudale ngangimthanda nganginodali wami ngangimthanda
udali wami ngangimthanda yena wangiphoqa udali ngangimthanda nganginodali wami ngangimthanda yena wangiphoqa udali